ufuna ukubeka izinto etafuleni, ufuna ukubeka izinto etafuleni, ufuna ukubeka izinto etafuleni, ufuna ukubeka izinto etafuleni, ukuthi uwasha amakhethini, owasha amateki emalokishini, oyilezi esipayisi, ama-scoppers, ama-sweet sometimes, ama-good-times, bakhona abaphusha sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntare Namula aka Mr. Soweto Kaofela ya Motseba aka Mr. Cool himself, into nasemakhontshi la kulo motsotsi la kujika khona ipoti. Welcome to Ikasi Livukile bafethu. Don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Uthi Soweto sikhethu bafethu. Currently we are at Makura Drive bafethu, at Makura Car Wash. This is not a dumping place, it's a place to have fun. So we are here to talk about a culture yobupanzula, the dance, the clothes, the swag, the lingo, the nice time yobupanzula. But within that sauce, kunomoya ongcolile, but asikho lapho. Let's give others a chance to give us their warm welcome. Welele uchakadora wafethu intwana kaTshara umshana kaMtshatsho welele yasemfulo wafethu Ikasi Livukile bafethu. Subscribe lapho mfethu, like lapho mfethu, ayikhuphuke mfethu, ayikhuphuke lapho. Awuthiyam nawe my sister Ikasi Livukile welele. Tino Viti Luciano can only be the first black Italian. Get comunye babuze bazokutshela ukuthi Ikasi Livukile noma balele. Sibavusa noma balele. Kwal Pimplite. First bet izinto zempilo. And vandaag it's all about swag. That's the look shit. Machimbos. Again, Yeah, sure. Sam. La ukhuluma nomNeo Suneo, ngithola ku Facebook ngonizineo, ngithola ku TikTok ngoNeo Nombeko. Ngikhona lana kulokho njani Ikasi Livukile. So sathemba le episode izoba right. Siqhubekele. Yeah, sure bafethu, la nikhuluma noVeve olno SVF Rich. Ngikhuluma khona yi-Orlando East, ziye la Ikasi Livukile, sisonishekela ngamawolo stories wasemakasana nanokuthi kuyenzakalani ngithola. Sure. Exe Majida. Sijabulile ukuthi nizile uKasi Livukile yabo. We have a question esibuzayo thina la eKasi Livukile to everybody who comes to the show, because it's siphile kazi, we see many things every day yabo. Mangayicala kuyo mkhozi wami sizobuzana sonke, yini into oyibonile uma uvuka vandag before uhlangana namajini. The Pantsula culture is all about dance, style, music and lifestyle. Siphethe abantu abesukumisile ibupantsula emeke babeluke bephila. Khuleni bamamela namhlanje nihleli nabo, so awuthi sizobona ukuthi namhlanje baboneni ekuseni mkhozi wami. Mina ekuseni ngizibonela amakhaza nje, boniwele ebhedayo nje, yaba noma ngiyagodola nje, baleka nemibuzo engifuna ukuyibuza mawuthi seyazibuza sigqiba nini la. Yabanda bafethu, yabanda, nabona isikhathi esisithathayo esisisacrificeayo ukuthi nina nikhona ukubona nizwe ney'tori zasekhaya. Ngiyagodola ngoku. check easy. Ayijala Jigi, nani ngiyabona. Mthatha Jigi marafeli. It's the same thing, different days. Yabo Jigi mbana. Same old thing, just a different day. But what you just commented about in Jami Var. You can see that's what we face on a daily basis. Mbana. We are facing a heavy attack of drugs. Mfethu drugs asifikele. Asibeni realistic. Sifikele iy'dakamizwa. Zisdakwa ingqondo nemizwa yethu ayisayizwa ukuthi ingqondo asafunction kahle. So we need a help out. We're reaching out. As Ikasi zonke, I'm just saying we need to reach out. Because this is not happening. We need more rehabs. We need more rehabs and look shit. This is not on. Aglung Baba. So I never felt it before jumping again. Sizongena again deeper. Ever felt you had an episode akasusha phumile. Sha episode no boxing. Maphokoto. Sha episode no bani.
Watching the episode Switch, what's your take about it? Because I've been hearing like positive comments. Yo good, yo guys, whatever you're doing it great. Siyabonga ukuthi nalivusa ikasi abekho abantu abafana nani. And uku-add on before ngiphase mic to show ukuthi bafethu this is real. Le khaza leli elifila lo ababa lo awasha ama-dustbin. Le khaza leli elifila lo mama lo mavuka ekuseni ayophandela abantwana bakhe. Ile khaza esilifilayo. So thina i-podcaster si-podcast siyayiphila. You understand? Le nto abayifilayo siyayifila. You understand? So what's your take about input ka Sushi? Ya ngayicala le ntwana leyana iringile kwazwakala yabo. Iringile kwazwakala yayibeka yashala ngama-drugs yabo the way apha izisika singakhona. Umuntu ongabukela leya episode or intwana sekasi or ucherwa sekasi kuningi engakufunda la cause leya ntwana leya ile nto eniyibizayo amaphara lelo gama angilithandi ngoba umntwana womuntu ngoqala umbiza ngephara akekho umzali ofuna ukuzwa umntwana wakhe yabo abizwa ngalawo magama. But into engingayisho leya ntwana leya ekhulumile kwazwakala and manje mawubukele leya episode ungafunda okuningi cause yabona i-change yabo itshentshile leya ntwana sure. It's exactly that when about it. That episode is just about what we about, yabo. I'm saying that's what we about. Masitika Silvugile. That's the intention behind the whole process and the whole setup. So it's just a step in the way forward, but that's what we're about. Finding the solution and not just identifying the problem, but coming up with the solution. So that's what we're about, Don. Okay, Bafethu, now it's over to you. Please tell us mfethu ubani sukumise nama-voice engathi nishayo or niyakotola. Yeah, it's a real things dog, like izinto ezisifface on a daily. So the government must start to invest in us. Kunezinto ezikanje mara sephakeni siyakotola government. So bafethu sitsheleni more ukuthi nabobani nisuka va ikasi leni kwenzakalani, why you came to the show, you understand? Introduction is introduced, you understand? Then umuntu one-question regarding whatever you're talking about uzothatha mic then nisukumise nama-voice ukuthi amajita azonizwa ne. I think ida yabona le nto le yama-rehab kumele baqaye abantu kube nezinto abazenzayo njengoba nginokubona kubaba umloto ku-la eLadgag i-rehab yakhe kunama-course la abawashayayo bayaspana umuntu ubuya ne-hamburg yabo ubuya uyi-welder ubuya yabo maybe ushaya upholstery laphaya ubuya wenza amasofa yabo. So I think amanye ama-rehab kumele bafake izintoyana ezinjalo ukuthi umuntu mekabuya at least abuya ne-hamburg yangithola. So umbuzo wami to wena ningane yami ukuthi wena njalo yini yakufaka la ama-drugs and yini yakuyekisa ama-drugs? Never nabukhati. I had two options. Uyabo? Nalabo khata laba bangitshela kephe kunama-option ayi-two. Ila uzongena kulethu thina sokusala stage. Uyabo? Or ungena kule uyothola usizo. Uyabo? Bese ngingena choice bekumele ngikhethe. Ngathi okay sharp ukuthi ngithathe le yase-rehab. Obvious uma uzongena e-rehab vele uzongena unekhanda eliqinile ukuthi okay makuhamba isikhathi la ngizophuma la. Uyabo? Ngahlala kuleyo rehab leyo ngathi okay yazini ngoba vele angisayifuni le mpilo. Like nami bese ngithathele yabo ngoba sengibhema isikhathi eside. Yabo wena manje sengibhema ney'ntwana ey'ncane kanti nami sengithwasile sekukhona engiyele ngiy'thwasise. Uyabo? Thina sengibhema ney'ntwana ey'ncane ngiyabona ukuthi amani le mpilo le asiyo yabo. Okay sharp ungahlala 1 month. Kuleyo 1 month ngadecide ukuthi okay yazi ngizoqala ngiyeke ugwayi. Bese ngiyeka kwasaphi. Uyangithola? Angifuni substitute. Ngifuna ukuthi ngoba ngizoyeka i-crystal ngizobhema ngogwayi or ngiyekela i-crystal ngizolanda iphiya. Yabo? Ngithi okay angifuni substitute. Ngifuna ukuthi mangithi ngiba sober once yabo. That's when i-journey yami iqala khona lapho. Manje uyaphutha. Man, yeah ngiyakinga. Oh, so no substitute basically. Yeah, angisubstitute lapho nalapho. Ne. Lapho nalapho ebumnandini yabo. Sento ukuthi namhlanje ngizoyivukela ngiyede ukushaya. Oh, bulala mahlobo. So how before jumping on cause how's the life of a youngin who's a substance addict in Orlando? Because when we start mentioning drugs, to people like
doing content with it. The first 30 minutes, don't talk about ukuthi ubani obulele bani, ubani ogwaze bani. Don't talk about ukuthi ama-drugs ayenzani because bazokufleka. So I'm giving you content creators ingqondo. After 30 minutes, that's when you can talk about ezinye izinto because yazenzani i-YouTube for 30 minutes iyabukela ibone content eniyiphushayo bese mayizozwa drug abuse bani banogwazana abayipush bayayivala. Yeah, I understand. So this is information for content creators. Do research, don't just shoot me, don't just shoot, man. Yeah, but Yeah, sure. how is it to be someone who's on substance? Yeah, I understand. Who's living in Orlando where sekasi there's criticism. Yeah, I understand. I'm sure Sure. Kulintone grade was Kotane. Sure. From Kotane to Para leka mchakato langalthani. Sure. So bekunjani kuwe mentally and how was your life that time you were smoking? Obviously ngiyaqilazeka yabo because of my njengoba mina ngibhema kanje angizibona ngithi ngizobonwa yila bantu laba abanye. Mina ekhanda lami ngizitshela ukuthi man uyangihlanyela lo right, uyangithola. So bebathi mabangibiza ngalawo magama lawo vele basanokungihlaba because of manje ngikhule ngingekho kanje, uyabo. Bengiyintwananyana nje smart, ngizithandela amantombazane nabo check bakhona basangibheki, yabo. So iyakhabatha at some point, yabo. So nje yeah ezinjalo. Before ngigawuthile mic umkhoza uzozi-introduce because naye kumele abuye. Do you still have cravings modakiwe? Because abanye abantu barelapsisa utshwala. Next fana like ngidecide nje ukuyikhipha ekhanda, yabona ongathi ngiyabhema manje ngeke ngabhema ngizokuphikisa into engingakaze ngayiyenza leyo. Yabo ngidecide nje Vele ukuyikhipha ekhanda. ngakuphikisa mina. Sengingavuma ngekepisi. Bengicelela ami ikepisi lapho. Siboboshebe sonke la showini. Sure. Ayilethi ngicela ungiphosele ikepisi lapho. So because shout out. So ikhasi livukile it's about this, yabo. It's about uku-highlighter and ukuvusa ilokishi, you understand? Ngena since our camera guy nokuvusa ilokishi. So number umkhozi uzositshela yena iside lakhe, yabo. Kwenzakalani ngayo. Then sizojumpa ku-ball ne. So uzobona umkhosi. Yeah, sure. Mina nguVeve Shakhu abaningi bangazi ngolimaza. Early childhood yami obviously mina bengiyisikhothana yabo. From 2018 vele nginentwana encane izinto from high school vele ngithola. Nganya bucherry, nganya nje into vele enale spotlight sokuthini sokuduma ngoba vele ngalezi nkathi i-customer ukutholile izinja kuphela. Kunekhothani, sanokufika amabhasi. Manje nami ngikhula ngibhekela ukuthini, nami ngifuna ukuyenza lento le. Thema sengene high school ngajoyina ukukhothana. Joyina ukukhothana sihamba amaphaki yonke lento lena and manje ebusuku uhlangana nabantu angithola amarobhani. In order ukuthi usurvive estradini kumele wazane nalabo bantu laba abarobhayo ebusuku. Impilo seyashintsha from ukukhothana singena ku-gangsterism. Angithola angisasezikhothana abaningi bangazinye izikhothane mara ebusuku sengiyabashintshela. Angithola sengiyivanda ngoba ngenxa yathini yalabantu bengivana nabo i-condemn, angithola okuthini manje nathi kuke kayenzeka kithi before ukuthi masivaya ebusuku besisanokuphakeka. So manje akekho umuntu ozovuma ukuphakeka every time. So in order ukuthi maye nawe ungabhayiziseki bathi if you can't beat them join them, yangithola. Nami seyishintshile impilo angisasesikhothane sengumuntu manje ebusuku emapatini kuyaterrorizwa lezo zinto, yangithola. Ngaleso sikhathi uyabhema. Bowubhema ini? Mina bengingabhemi Ungaphemi? mix Manje bowenza yonke lento le usoba? black label. Hayi. Basically lo muntu lona bekaziphindisela kolabantu laba bebemterrorize. Yeah, sengasho kanjalo. Ukhipha iskwinji. Yeah, sengasho kanjalo ukuthi ebukhothaneni sivonceke kakhulu. So ngithe nami sengiphaphama ngihlangana nama-giants athini emfethu nathi sayenza lento. Mina nathi ngiyane nami vele kudala ngidaleka bathi ngishaya izemali yami. Nami sengishiya ngiy'nsizwa okuthini nazo zigcwele ngalezi zinto nemanje nami from experience yami ngazi yonke into eyenzakalayo, ama-poster nani abantu bangikhipha informed. So kuyimanje ukhipha ama-setup ukuthi bheka elanga likanje kuzobe cost kuphi.
thina masingakhipha ibhasi thina masifika kodwa simababona mina babona vele ukuthi thina isikhothane kanti abazi ukuthi it's a fucking setup, they need backup. Yangithola sabayaqayiseka already manje nalento leyo inomphumela omubi yangithola ngoba abanye bangakusaluta abanye bakubhekelele phansi maka nje yona ayinamvuzo omuhle because iyakulandela izohlezi kulandela ngoba umuntu ungamvonca fandakho wena ucansi akakubonanga ngithi senziswa ukuthini i-plug lebhini si-15 gcwalisela abantu ukuthini ibheka siyayenza lento le nangayiyabotsheri yabo lokho ama-situation ngayifunani ukuphanda yabo umaintain i-lifestyle eqalile bakwazi ushaya ama-Nike ushaya ama-RM ushaya ama-Cavella so the minute wena ungasasigqoki lezo zinto kuzoba nengikulumo ngithi vele sesingasho ukuthi empilweni siphilela abantu uma songathi wena ubaphilile mara at the end of the day ufuna ukubathatha uyangithola so manje nalento yokuthina mana akumele manje ngibhajiseke kumele ngenzeni ngiqhubeke ngiphande ngigcwale istruggle last year ngizama ukuthini vele ngiyashintsha izenzo yabo lezi zinto zilokhu zangilandela zangihonza noma kuthiwa emasinini bengingekho bese bangicabanga ngihamba nabo bani abafethu uma bayenzile lento leyo iyabuya nami iyangilandela uyangithola ilokhu yangilandela noma sengishintsha impilo ukuthini sengigqoka ama-Nike or izongilandela noma kuthiwa ngiyamixa topless power shade i-kiss maka ngilivale ngama-Nike iyabheda still uyangithola sengathi ukuthi le mpilo le inezithe ibhayi and abanye abantu abakhohlwa yangithola ngoba umenzi uyakhohlwa umenzi wakakhohlwa yangithola sanomuntu khona isini elayenzeka last year December ngeke ngilikhohlwa kwenzekalani njami sibe shuthi senkwarini simnandi sathaba vele ovasaziyo ukuthi nayi lezi zabamba bocheri yangithola lezi zabamba bocheri mnandi vele ngidingayo yangithola kube athi ezongikhumbuza 2023 uthi yasho mngana 2023 uyangikhumbula angimazi nokumazi leyo muntu mara ungaziphen ungitshela yonke into engayenza kuye and uyabona ukuthi manje if leyo muntu bakana bokuthiwa maybe umuntu onenhlizweni or umuntu obamba ama-grudge futhi ngabe ngibhodile that day yena ungikhumbuza kanqondo ukuthini uyakhumbula wena wangenza kabi nabangani bakho maka sengiyabona ukuthi soyishintshile impilo angithola maka mina ngingakhohlwa nakho umuntu wakhona ngasho ukuthi afile emaqala kukho konke kuyenzekile ngithola hali ngithola hali angeke kuphinde kuyenzeke maka since that day sana lento okuthini iyangithusa lento ayenzeka ngoba manje abantu abakhohlwa baningi abantu esibamoshile phela besanokuthini asingeni kwamanye amakasi kuphi uyaphelela kwamanye amakasi uyazi mawungena lapha uzolo enema nangapha abocheka ama-setup uyajola kuphi umntana yakubiza uzongilanda vele siduma induna yabo uye mlando umntana anti setup yakubhayizisa uyangithola so sengasho ukuthi hayi mina le mpilo engiyiphilile egangsterism senga-advise nabanye abantu ukuthini iyabheda kakhulu vele le ikimkim ukuthi ama-gang nani ayifilile iyi-flop ngoba manje uyofela nento ongayenzanga into bongekho kuyo just because okuthini wena u-part of labo bantu uyangithola just because I want sishaye ekhaza bafethu ila kufanda sizoyithi cha amajita ehlale e-Orlando sizoyana sekasitabo sobashutela khona but then now we are into the body yazi nambe ngizikhothana yazi bese abangibiza ntariyane ngensweni shuthina besisha sithi moshka tot pino por na hasta lito makani awafare la tonto la kati la sada la vito forgive those who bite to pay but as we bite to Adidas and G-Star raw to make the life raw mara leyo life leyo i-out zami zibhaya bengiphusha nabo ubukhothana bengifana nama-18 boys bengifana nama-SPV bengifana nama-fucking cheese boys most yabo basema-drugsini few of them baphumelele empilweni I think ukuthi nale culture yobukhothane bafethu yazenzeni because we're young kids drinking alcohol without behavior bekunganamuntu osiguidayo abanye bebanga-afford bebasiphaka uthi bese nithandaza nange-language yakhona yenswalo hayi bengilimele uthani ngiyakuzwa umuntu athi ntatwa runako mawedimo mina benilimele benithini lokho shuthi manje ifana nenombolo yasejele if isikhothane ngesikhothane sibizana kanjani manje kunokumosha yangishola kunokumosha kunokudroshka uyangithola kunento zakhona mfethu ukuthi
Ya lezihlukile ngoba khona iy'khothane khona iy'chomane. Ya uyangithola Khona uyangithola abantu abagqokayo nje basule mara bafike bakhothana. ababhekile. Khona iy'khothane okuthini siyazi ukuthi ayibheka leziya mazifikile zikhothana naleziya. No mistake hlangane Shoprite isukile Manje yabona. Ya. thina ney'mpintshi zami enye out kuyaziphaphela kwenye i-event ney'mpintshi zayo. Kusasa kwakhona sahlanganisa imali sayema kubo sabahambisela i-grocery. Manje-ke beyiphethe kakhulu ngoba kuney'nkathi zethu ngoba bekulandana naseyigela nini. Uhamba nje sikuthela nangayo inkomazi ngoba manje yiyo la eduze. Sikudosa ngayo inkomazi. Mara le beyiseri bekuyejiki yabona ejiki yo bebuhlungu Qedela iy'mpahla. and omunye beke wamjika namanje lihlo lakhe alisebenzi futhi bamthela ngejiki because le ntwana leyana angazi itheni ithe mina ngibuye eTurkish ngigcoka iTurkish nginaba afford i-DStv and umama wakho i-spam dish iyo yasuka Yayizwa ukuthi besuka nangayibe kucuphana vele nenkulumo okuthini vele ngimcuphile nyamazi ukayaphapha one mistake ngiyamchwaba siyabavonca. Angithi vele nakuphothana lento le ngasho ukuthi uphothana naye nabo kuyi-system ngokwakhe ngithola. Ngoba bese sihlangana ephakini sibe baningi mara abanye bagcoke ney'mpahla zani ezomvonco bokuphakile. Baphakiwe sure bazele ngokuthini bazobushaya ukhothane mara make sure bazopopa yini. bekwenziwa yini ukuthi angasadliwa ama-ultramel achithwe bafethu yazi angayi-understand nano. Ama-ultramel obviously isikhathi sakhona bese sidlulile bese kuthelana ngotshwala or ikhompyutha nangayini amabhasi nangayini. Mara wona bewachithelwani angasadliwa leyo bengazange ngi-understand nafandarh mara ngoba nina beniyikhothana or nisaseyizwa maybe ningangichazela ukuthi i-custard beyichithelwani ingadliwa. Obviously i-custard ngalezi ngikhathi ugcwele bokuyimvela kancane nemanje mase uyichithile isekugcwalisela straight Cause angithi nina kini i-custard nidla shaka nge-December. 25 ayigcwele niyichithe nje manje. Hayi kithi nabantwana bami ababiza ama-tresas wathi yatika likhukhutha Christmas ungangithathi kanjani uyangibhekela welele ishayisa amantashe wena. Mara le yokuchitha ama-custard abanye abantu kumele bayi-understand this because besibhala ama-crew name ngama-custard. Like if bengifika ekhasi lakho besibhala SPV nge-custard you-understand. Like basically i-custard bekuyi-statement then kunale khothane eziza-after ezizothi hhayi ikhothane besingachitha ama-custard labo bekungaziyi-khothane bekama-influencer wey'khothane. Ubukhothane bunzima ndoda ubukhothane wena nemedi yakho Angathi amtshela ukuthi thina Akusimali ebhayi ukuthi manje ngaba imfela kancane uzomela iDisemba. nami ngiyaqayeka ukawuma kathi bekuyimvela kancane ngale nkathi angikhumbuli i-custard imvela kancane. Hayi bengaphuza noma bani beyishaya kakhulu nge-25 futhi simayibhayile nakhona ngobhayi amaningi angithola. Yabo ngathi Akuthi sizowaphuza bekuthwe nge-24 yakhona enye ekubhaliwe enye ubhavwa ngayo yangithola ayachithwa nje. Mfethu besithenga mfethu ebukhothaneni besithenga ama-custard ayi-48 ayi-48 wonke phela chithwa wonke besithenga iy'fazo eziyi-4 zizoshiswa uyangi-understand uyangithola sasithenga kumagogo sisasithenga kumagogo esmall uyangithola yakhumbula esmall umagogo. hayi ikhasadi yabita obviously beku-1.8 ikhasadi yabita bengathengisi mpongo. Hayi makhomenti animtshele hayi akwenzeki ayikwenzeki uma ngasetsha nokhasadi yabita isifazo siyatholakala la. okay ngifuna ukumbuza umbuzo bosithenga vaphi Mina ngigcoka isifazo. so mazi ukuthi 7,000 bosabona Ukuthi awuthami beyihlalisha isifazo nginamajita bashaya isifazo. Ngikazi price ukuthi awukhokhe isifazo isifazo uspende 7K. no mageshi bekantabulo isifazo besithengisa kumagogo eCattle Center bafethu beki-17 kuya nangamakopho Ikhasadi yabita nasekhasadi besekhasadi yabita 1.8 esimnyama bese 2.2 sama-design. next ngalezi zinto lezi esinjani ifazo kune-margin pool kunesifazo so which isifazo Sifazo chini angithi sikhuluma ngesifazo chini.
Logo, angikhulumi ngama-Dragon Balls, ngikhuluma ngespazo 7K. Hayi le Okay, bafethu bengicela abantu abazi ukukhothana nesidwala. Yeah. Bengicela ni-comment and then nakhona Tito ngoku-explainela. Isifaza sithungwanga. It's handmade. If bongazi. Ifana ne-Habita. That's why isifaza singanafa ngikhona. Because basithungile. Asenzwanga ngomshini. Do your research, co-host. So bafethu, how was life? Leyo kufuniwa yabo. Sikhathi. Now it's story time. Mawufuniwa ndoda. Uyangithola. Why bakufuna? Eziphi indaba beningangeni kuzo? Uke wafahla kuphi? Uke kwayenzakalani? Isikhathi senu manje. Yabona ngicina e-mic. Sebenza lo mic le. Kahle. Sezimameleni nama. Obvious the timing safunwa should be sifunwa as scheme song ngiyangithola. So manje bekunalento okuthini sophuma kubalekwe maybe isichief ngiyangithola. No singahlali la vele abazi ukuthi vele abomacala babloma maybe isichief abanye bakasana ukusikhethela ukuthi aye emakhaya maybe uyazi ne-relative bomathembisa uyethembisa until izindaba iphola ngithi vele bakhona ekasi ababhekiwe nkita bazokutshela ukuthi kanje nakanje nakanje bekufika bobani no indaba seyithulile kanjani kanjani uyangithola. And maye most of the time sengasho ukuthi mina ngisinde ngokuthini ayi bengiphuma out. Makuthiwa ngiyafuna nje hayi bengiphuma out ngoba yazi hayi angithi ngiweli no ngiphuma kukhothane so akekho umuntu ongangichazi. So ngiyazi ukuthi lo ohlala la kanjani kanjani and emaye nanokuboshwa bengingakazi ngiboshwa yabo and angifisi nanokuboshwa. Mara izinto zake ziyazenzakalela fika ngithola. Mara bengingakazi ngaboshwa. Mkhozi wena wazi waboshwa. Ngiyaboshwa. How many years, how many months, how many days? Siyabona leyo ngidala sibukele site yona namhlanje ngisathenda. Oh, okay, sorry. Yeah, I see. It's at 10. Okay, asijampe le. So, infilisa kanjani idea yokuthi ni terrorize amakasi abantu, nilimaza abantu, bolala kanjani ndoda? Akulaleki ubuthongo asibazi yabo. Ngalezo nkathi lezo nje ubuthongo nje into engekho. That's why manje bekumele sibheme sithathe iplug yabo. Ngoba manje uyazi mase ubhemile awuvale esayidini yabo uze uvalo salithatha silifake epokotweni. Ngikutshela ngoba noma bathi bayeza labantu besizobalinda yabo. Because of my behlala ney'nsiza bese sigcina sesiyifihla hostela makungene kusaphuma. Uyabo besihlala endaweni enjalo nje bengeke uzosithola elokishini la sazi khona ukuthi okay nabo gada bangafika yabo. Yeah. So besingena phakathi yabo. So bongeke uzosithola. Yeah. Yangithola so nje indaba yokufuna nje asinto grand. Yeah. So we're gonna go to the big debate. Whereby sonke manje kuzoba sibaphikisana sivumelana. But before the big debate, it's story time, yabo. Anisitshela istory, yabo. Ekuhambaka maybe yena lo mlandeli utheni kuye. Story time, ngifuna ukwazi izitori zenu. Then we go to the big debate where siya correctana. So anisitshele ndoda, isitshele mina ngingabambe enye ndoda. Kwenzeka so mari awuthi khona ingixolele. Uyangithola. Nalento zama-gang war, ngike ngabonakalisana ne-gang war thizeni. Yabona? Bafethu, it's the big debate. Mahotman, senza babonisa indlela ke. So bona bazositshela the big debate. Okay, sharp obvious. Bengingafuni ukuthi mhlambe ngikhulume insomi yabo istory. So ngizokhuluma about something eyenzakalayo like recently yabo. So sharp kahle thina masiphelele siba yi-3 ne. Siba yi-3. Sihlangana khona la estradini. Yabo. Umfowethu nalenyawo thethu lengekho umfowethu nayo. Yabo. Sesithi nje sisaphenduka ifamily. Yayithola ngendaba yestrata nezinto esizenza masonke. Yabo. So awuthethu kwenzakalani? Awuthethu hlangana nabantu abasha uyazi istrata senjani uhlangana nabantu abasha. Vele bekuwu-blackman ngasho ukuthi awuthethu uye u-blackman umuntu okuwukuthi man ngiyayenza lento. Yabo. So njengoba bekahlala nathi kanye bekungathi uyangithola singikhipha kule mpilo le kumosha. Uyangithola. So makanathi bekakwazi ukuthi abehave into ezinjalo uyangithola.
i-out yami straight ngendaba yokuthi manje sisazwane angikhishi yabo. So okay asikuyenzakalani qale salwela nabo geli ne Hayi wena wangekho futhi uphinda ngokuthi. Okay, ube asisilwela nje intonyana mfethu sibheke esayidini but ekugcineni kagcine kulimala alimaza enye futhi out yethu. Ubona siphila sonke but wena sohamba nalabantu laba sozokapa enye out yethu manje yabo. Kuyomele sikujikele nathi. Uyangithola? Ukawu wakapa sothi sibayi-3 kanye uyabo. Hlala ekaseli one. Uyangithola? Sihleli kanje obe asikunamanye amawuthi esincika nawo yabo. So wena njengoba udecide ukushiya uncika nezinye iy'ntwana zakuphi kuphi, uyangithola, uhamba ney'nto zethu. Thina sesiyazilanda lapha iy'nto zethu. Ukawu wenzani? Angithi u-blackman ugcine uyabilelwa ukapha enye out yethu futhi yabo. So into ezinjalo esihlangabezana nazo uyangithola. Thina sishikelana sodwa kuwukuthi kumele sibhekane. Uyangithola? Athina ningasifaki. Mina ngikuxoxela ngesinye isitori obese sayenzeka last year. Esakho umfethu lo wangilanda ephatini. Yenzeka 2023 wangilanda last year. Kusho ukuthi bokunepati eBananaland eJabulani. Bekuyipati eGoli kuyaziwa Khosi uSixhovo versus Khosi uSixhovo no-mistake eBananaland. Khosi uSixhovo vele ngasi amakhosi akugcwala kune-crowd. And njengoba ngisakutshela ukuthi bengikule stage whereby sengijiye nge-bad company. Angithola. Nami sengitshele ukuthi hayi vele futhi vele asengiyobhane vele nami angithola. So siyenze le nto namajantshi thina siphume siye kuleyo party. Sitshaye ekreni abantu sithengile mayini sisulile kamnandi makhavela on everything sibambile amantombazane ebhukhiwe cab. Inkinga isekutheni masihamba angithi vele soma nabantu imoto ipakile sime nabantu siphethe amantombazane ama-cooler box sinotshwala bethu. Mara into esiyenzayo masihamba like sa-terrorize angithola. Kanti manje lo muntu engizomvonca uyangicaba mntana. Mara sibavonce i-group vele angithola. Ibhasi lethu lime kanje ibhasi nabona ingayini. Thathelwe yonke ibhasi vele angithola. Qale ngama-cooler box yena vele uhleli ku-left ngibhekane naye ngithovelani ifoni uphethe ne-side bag nginefoni yabogeli. Amafoni ngikhumbula wabo manje ngakuboma 5 6 ngeyakhe ngithathele vele i-side bag untwana sibuyele emotweni kanti untwana yena uyangazi. Kudlule vele iminyaka angangiboni mara ngizwela ngamathekho ukuthi nayi leyayihlale umacala uhlale ezona. Sengizwela ukuthini wena ezola ungeni eNxumalo Park vele kusanokwenzeka ama-event eNxumalo Park awukwazi ukuza wena uyafunwa kanjani yabo. Mara nginalento ekuthini ngifuna ukubona ayithi nathi futhi ukuthina mani nathi mfethu siyi-scheme kanjani ngeke sitshele abolamthutha kanjani siye lapho. Mara kanti untwana yena njengoba sekasila kune-advantage yani yamapansula. Ngasikhiye ngamapansula. Ngeke ngithi sisathi mina ngipansula sengithini ngincane ukugcoka ngincane ukumikisa ngithola. Nini ngishaya i-Brentwood nini nipansula nini nama-Nike ngigcoka like yonke. Uyangithola. Mara ade nami ngishayela i-Dickies first time nami ngigcoka i-Dickies vele ngishaya i-Dickies eli-ready futhi angazi mina i-Dickies eli-ready ukuthi liminani. Kuba untwana manje mangifika ngala untwana akangithumeli ngabantu angithola. Mara sabagcwele ukuthini abantu abakanje abayenza into eyisona. Futhi mina la unyazo wami ungisize ukuthini ngingahlali isikhathi esibhaya yabo. Sizotshela ngibamba utsheri umntana athele ufuna ukuhamba manje. Same time maybe ngiceda ukuhamba ama-30 minutes after ngizokuthini kudaleka amasini abomatala vele badalekile untwana avunde zasekastakhe vele amapansula ngithola. Abafethu abalimelele indaba zani ezabo. Bona babanganandaba nabo ngoba yena umuntu uthathelwe yimi namafoni nani. Laba abanye abanandaba kahle bebafuna mina hence mina ngekho bekumele babambe bona. Uyangithola. So ngabona la ukuthini entweni ekanje into ezekimkimayo kuyabheda ngoba nabantu bafela into ezingekho ngithola. Nabo amacala nabo basho ukuthini dasifele wena mara ubikho into eyenzekile uyangithola. Mara ube aware. Futhi noma sengejabulani mall vele ijabulani iduze nayi. So la Jabulani Mall kumele ngibe on the lookout. Nini ma-DK zone 6 akungena. Ilento zani Pimvini angena. Futhi sengisho ukuthi indawo esibhabe engingangeni ngithola. Noma emasini nokhona bengingekho yebo amacala bebafikile. Bayazi ukuthi overshop up lezazi bani ovela. Na kanjani naye bekakhona ngoba yazi wancane izimo.
ngingasho ukuthi most amasini singoyenza yonke mara bazothi uVeve nabangani bakhe ethi bazi mina bazothi uVeve nabangani bakhe noma sengingekho ngithi sebeyabacava bomacala sengizofela bona nje ukuthi nasemaPinville kwa-coach kumele ngigqoke imask nini ushaya i-take away uyemaponyamoni kumele sabe siyi-7 esigela before sihamba kumele sihlangane sabe sibo-9 yabo ukuthi i-gangsterism ikhenyava ngoba uyazi uma yi-1 uzokaka futhi awuzoyifela into enziwa macala wakho ukuthi bowungekho bowukhona entanga nento eyi-1 akekho ngithi ya umtshela ukuthi ubambakani nemayi most cases abafethu bayagwaza yabona and omunye umuntu akakwazi ukugwaza agwaze endaweni evela maybe yena intention yakhe bekungakuthi ukuthini uyakubulala mara ufuna nje ukukushaya ngesikara akwazi endaweni e-wrong ugcina sewubhora most cases intwana ezibhaya ezisemajele sezingasho ukuthi ama-media akhona ama-mistake ama-influence abomacala ukuthi liyayithathela ishovo and uyayisaba ishaya ngegoli ukushaya ngephanga ngabe izikhala ezisetshenziswayo maybe kule nto lezi zamapansula enhle thikithi kula age group ngoba ku-very rare ukuthola into ezinamagana ngithona zikhona mara zi-very rare nanokuthi i-plug zokuthi zidubula kusinoma wani angaliphatha adubule phezulu angithona Ama-Cotman cause masikhuluma ngesipansula yabo sikhuluma ngayo iPsoet noma music wakhe sikhuluma ngeZulu Mob niyabazi ingoma yakhe so ama-Cotman yiwo azonikuhezulela ngesipansula nokuthi balayitise abanye abantu yabo mina I'm happy ukuthi ni-change-ile I'm happy ukuthi niwabonile ama-wrong wenu anikarepi ningayenzi lento leyo ningalinga intombazana uma ingavumi yeke sure you-understand and nibe ne-agreement if intombazana izovuma ayisho nge-voice note cause angavuma bese kusasekuseni akufune 5,000 because uzoshaya ikepisi lena yakho ucabanga ukuthi unemali you-understand so lama-gangsterism bafethu I don't wanna mention names amanye ase-Orange Farm amanye ase-Orlando amanye ase-Diepkloof ase-Soweto yonke what you take to the bro like 1-1 then ama-Cotman ama-Cotman chance what you take sengingasho ukuthi abafethu isikhathi sesidlulile ngithona sokwenza lezi zinto lezi thola abanye sabanabo ma-6 years baseskimini esi-1 bayenzana lento eyi-1 akunashintsho kumele abuye abambe nanokuthini sakanesikhathi esingakanani ayiyenze and akunamehluko empilweni yakhe izitha kuphela igana nani sengingasho ukuthi abafethu ngoba bazama ukushintsha ngithona ngoba ukushintsha kukho easy mara into eyenzekayo ngithona nakumapansula sesingasho ukuthi ipansula busekho ngoba manje abafethu basebenzisa amadikisi ukuvonca nani angithola mina take me to a world where pansulas don't carry ukapis and pangas angithola yile asingancika khona ncika ngithola ama-event amapansula kuqale kungabi nama-5 abanye sokamavandala baqashe ngamadikisi asulu macala mara into azokenza yona kushaya negoli ubuya ngokuzolala for ini ngenxa yokuthini maybe ufuna ukukuvonca inabigela but akakuzwanga ngithi vele yazi epansuleni akufilwanga nje yabo wonke umuntu uzitshela ukuthi uye zonke ikinto ukuthi yizo so mina bengadvance ukuthi abafethu bayenze ngenye indlela ngithona peace my chance angithona peace my chance kubo bonke nje nalaba-ke abasicabangela okubi hhayi so sorry peace my chance angithona so because anyone think ama-code yabona enye into bafethu yenza ukuthi manje kugcina kube ney'kimkim lo kuthi manje asifuni kuyosipana yabo asifuni kuyofesa asifuni kuyofaka ama-CV yabo sibona ukuthi nje ukume khona my friend kuyinto e-right yabo so asikhuleni bafethu senzeni ngenye indlela sure so you guys don't have any scheme ne anikaze nihamba ney'kimu gang oh angeke niba mosha nabo ne so let's save that for the next episode
Ne. So the next episode bafethu they're gonna tell us about ama-gang abawajoyinile and why the reason bawajoyinile, but then we had the reason why bawajoyinile. So ama-out bafethu sase ama-yangini yabo, hayi kunyani disrespect yani ngoba aninabani i-obvious abani i-obvious bafethu. Kusasa ama-yangini basafuna ukuboniswa, so ngithatha le nto le ngiyiphasa kuma-Grootman. Yeah, sure bafethu. Mina bafethu ngithuwelele ngakini yabo spirit ukuthi niyekile leyo nonsense yabo. But thu laba bangakayiyeki ntwana yami akusizi ukuthi uzosishaya isifuba ngokuthi wena wakwazenge yasekhenza or yasemndeni. For yini? For iNavarro or i-private brand. Ntwana yami cela ukukutshela ukuthi uyisinayi duzu. Uyisinayi uzoziqhenya uzishaya isifuba ngaloko. Yabo akusinto ongayifaka na ku-CV ukuthi wena uke wagwaza abantu abayi-9. Uyisinayi duzu ayijika ayina-steering uyisithipha. Yabo and awazi ukuthi uzohlangana nathi ufune sekuphakamisela utotola welelekinde. Cabanga ukuthi ngichazwa into ezisinacks. Gwaza abanye abantwana nikwazane for into ethize i-sport ese-120. Uyazi ukungcwaba umuntu imalini. Uyayazi leyo nto kusamele kufakwe amabhasi, kumele kuthengwe amaveji for isinayi nje. Uyisithipha. Uyangithola. So machansi ibambeni kanjalo bafethu nabanye abantwana lapho ekasi bafethu ibambeni njengaba bafethu yabo. I-gangsterism ayifuneki, mina ngicava ingcosi esibhayi ezinganabazali vandag ngenxa ye-gangsterism, whether yasejele whether yala itradini. Uyangithola. Akukho ubugangster obubekana phezulu, instead uzozithola uku-wheelchair, uzozithola unganay'nyawo, uzithola ushawa umphakathi blind. Spirit. Check tizi la internet. Ngilapho. Anizwele. Akusekho kunye nginganitshela ukuthi nizwele. Mara the rest is up to you ka yabo. Ndayami wena tshela mina mfethu. Uyeke kanjani wena ukuthi uyeke ama-tolerance nje? Good question. Wenze kanjani? Yabona mina ngifuna le outliner has got the solution. We are always looking for the solution. This guy's got the solution. Uyeke kanjani Ndayami? Obviously ukuyitshela nje yabo mase isipanise kakhulu la ngisibukwa nesikhathi la kumele ubona khona ukuthi no